Ngikufakazi wezolo lami namhlanje ngimjunje isibasi esikhombisa ukuhlabeka kwami emhlane wami. Ngiphethe inyanda umthwalo usizo ulinda isikhathi la ngiyoyithula khona ngoba seqede impumelelo yami indima yami. Kulo mhlaba nginethemba ngiyokuhamba ngiyifezile nangale kwithuna ngethemba emhlabeni yokubonakala imizamo yami izitha zami. Cela singangibopheli inhliziyo emhlabeni sifike ngenhloso ezahlukene nami ngicela ukuyifeza imisebenzi yami umdali wami. Cela ngiphe ukubekezela nokukhalipha ekufezeni amaphupho ami ngoba ngiyethemba sekuyiwona osusa ikati ezike emndenini wami isithunzi sami. Ngisho ilanga lishabalala impilo idinga umuntu onesibindi umdlalo njengomlabalaba mehluleka uzamile aphambi kokubhangalala. Amaphupho ayashabalala uma ungemisele uyalala uthi usazokwenza udle dlala uzomangala. Usushiwe isikhathi uhlalela ukuthi kuwukuthi uzenza usomanga la. Impilo idinga umuntu ozamayo noyihluphayo cha bokuhluphayo nokubangayo kepha ifike kwabazamayo. Abejulukelayo into abayifunayo nabayithembayo ngempilo abayiphilayo abanyathela ngokuhlakana kulo mhlaba ozamazamayo uNkulunkulu abalwayo. Into esihlehlisele emuva iyona ekhulunywayo nohlongozwayo sibathembayo bengasiduba phela emotweni yisondo elijikayo. Umhlengi Black Zilla sithathu. Ngikufakazi wezolo lami namhlanje ngimjunje isibasi esikhombisa ukuhlabeka kwami emhlane wami. Ngiphethe inyanda umthwalo usizo ulinda isikhathi la ngiyoyithula khona ngoba seqede impumelelo yami indima yami.